Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwenye channel ehamba phambili Radio Inc. Selami igama ngiveze nguthuthi ngakhumalo bathila sibona amagumede. Abantu mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje shothi uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zawethu kushube kakhulu laphana-ke mangabe sibheka iy'ndaba ezithinta laphana intokazi esincane efikile endimeni wezomculo uNatasha. Le ntokazi incane kakhulu wey'ngane zakwethu-ke kunomlisi ofike wabhala ukuthi sikhulile le ntokazi ucela bamuphe inamba yakhe. Iposti efaka igcokama lokugcina ey'nkundleni zokuxhumana lekade ikhuluma khona-ke ithi selingangena wey'mpisi, ukhulile lo muntu, ninganaki ukuthi una-12, ngicela ningitholeleni inamba yakhe. Bese evutha ngabasela uma wakhe uNatasha laphana ey'nkundleni zokuxhumana ekhuluma naye, usho nokusho ukuthi-ke uselivulile kanjani icala lokuthi-ke le nsizwa laphana ikhanukela ingane yayo incane nakangaka-ke laphana. Ufuna ukuthi-ke enze isibonelo kubona bonke abantu abahlezi bakhuluma ukuthanda laphana-ke ngaye ey'nkundleni zokuxhumana. Engxoxweni ababenala khana le nsizwa igcokama lokugcina ebekade izixolisela. UNatasha ubhalile ukuthi uxolisele ethi-ke ndoda ngoba-ke izohlangana enkantolo, ngifuna ukwenza ngawe isibonelo rapist ndini eyami ingane ngizoyilela, ukhale eli and usazokhala esho ukhombisa iy'thombe zayo laphana ukuthi-ke amaphoyisa eseziphrintile laphana ukuthungatha yona le nsizwa laphana-ke laphana ebekhuluma-ke ukukhuluma okungake kuhle ngengane encane. Uphinde wabhala ukuthi angisineki futhi sizohlangana enkantolo noma-ke ungacasha njengoba usubonile eseyivungama-ke angazi uzocashaphi, uyopheza ukufuna udumo ngomsangano uzofela izono zabonke abake bakhuluma-ke ukunya ngengane yami. Wasebhala-ke efaka isithombe sokuthi ngempela uvulile icala epolice station yase-Verulam-ke laphana ne-case number isikhona. Wey'ngane zakwethu asoke siqaphela ngempela esikukhulumayo ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi ey'ntweni ey'cishe zifana nalezi. Angazi-ke ukuthi namhlanje kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba, kodwa selibona udaba luthanda ukushuba ngempela le nsizwa zingase zikhalele laphana-ke mangabe sibheka ukukhuluma isinoma kanjani ey'nkundleni zokuxhumana ngegama lomuntu laphana-ke ngane zakwethu. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula, hlala comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona wey'ngane zakwethu, sengiphuma njena kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.